konke. Awuzweke bukala kukho konke. Ngiyala ukuba ukunxusa. Yebo. Nokukhuleka. Yebo. Nokucela. Njalo. Nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Okusho ukuthi akekho umuntu ongabalwanga kulento engizoyikhuluma. Nalo sephelelwe ithemba ubaliwe. Nalo abantu asebethengeka abayilutho ubaliwe. Nalo emvelile kuthiwa lobu ngeke kusaba yilutho kodwa ubaliwe. Nake Nkosi wenza kanjani manje? Jesus. Abaya. Khuluma, funda. Amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula. Woza-ke Ngokumesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo. Lokho-ke woza nayo. Lokhu kuhle. Mana-ke mana ima wo. Kuthiwa lokhu kuhle. Lento yinhle lento ngizoyikhuluma la. Bakathi yinhle kumina kuphela. Khuluma, funda. Yinhle kuphi? Uyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Uyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Jesus. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Bethejani? Basindiswe. Bethejani? Basindiswe. Bethejani? Basindiswe. Bethejani? Basindiswe. Lokhu kuhle futhi kuyabongeka. Akubongeke emehlweni abaphathi, akubongeke emehlweni abantu basemhlabeni, akubongeke kunoma ngawubani, kodwa kubongeke emehlweni kaNkulunkulu othanda bonke abantu basindiswe. Hallelujah. Awufunda ncebo kasikadini. Bafinyelele kulazini iqiniso. Nakho-ke. Bafinyelele kulazini iqiniso. Nayo ngikhona ivesi engilithanda kakhulu. Lalela-ke lithini elingezansi. Ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlawuleli phakathi kukaNkulunkulu Ibambe lapho-ke besizosho njalo nje kule ndawo ukuthi munye uNkulunkulu munye futhi nomlawuleli. Noma bangakhona abanye uNkulunkulu kodwa munye ofanele ukukhothwa, munye ofanele ukuyiswa. Hallelujah. Athi omunye bayibhala ngelinye ilanga ngokuba there is only one mediator, munye umlawuleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Hallelujah. Bebezalwa bazalelwe esonweni, kodwa manje nje uNkulunkulu ehlele emazulwini wabesedala isolution ezobomxhumanisa ibhethulo yena nabantu wabeseletha uJesu. Jesus. Awubafethu nangu uJesu. Hallelujah. Nangu uJesu engaxutshwa